Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Useze wehlela ngezansi wemukela usizo labantu oyinkakha yomculi wekwaito bonkosi Dlamini waziwa ngelika UZola 7. Lokhu kuze emva kwamahlebeza bese sabalele enkuleni zokuxhumana zokuthi lo mculi akaphathekile kahle ngokwempilo. Ngakho ke udinga imali ukuze ezothola usizo liphezulu lokodokotela. Amaciko ahlangane nasenkuleni zokuxhumana kuba ehlanganisa imali ukuze kwazi ukusiza lo mculi. Kodwa lo mculi kube ukuthi usichithile lezo nzolo wathi uyaphila ungumqemana abantu abayeke ukusabalalisa amanga. Ekugcineni ke Useze wehlela ngezansi uyekhasini lakhe la Facebook wathi sengithole inqwaba imiyalezo evela kubantu becela imininingwane yami yasebhangi. Ngibonile nasekhasini la Twitter ngihamba phambili abantu bafisa ukungisiza ngokwezimali, ngiyabonga kakhulu. Kanti ke mina bekungekho kutheni ebengikulindele ngabantu engabasiza. Ngiyazithoba kakhulu ngalokho okwenziwa ngabantu. Uqhube wathi eqaleni ngiqale ngaziziba lezi ndaba kodwa ngoba ngindoda yomZulu esigajayo kuthiwa ungabojikisa isipho ophiwa sona. Ngakho ke ngiyabonga Guluva Nation. Ethi angeke ke ngikhona ukuniphendula nonke kodwa ke nansi imininingwane yami yasebhange. Wabeke share account number yakhe abantu abazokhona ukufaka noma bephose ukuthile esivivaneni. Bafethu ke asiphoseke ngobuningi bethu. Sikhoneke ukulekelela yena ubonge inkosi Dlamini owaduma kakhulu ngeminyaka yama 90s neyama 2000. Bafethu ke mina njengenzatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke abantu abenza okulungile bafethu asibambane evideni elandelayo.